Good morning, grade 12s. Grab your notebooks. Since we are here in Gauteng, you know how some winter mornings in places like Johannesburg or Pretoria feel significantly colder if you're down in a dip or a valley compared to being up on a ridge. Today, we are going to look at the microclimatology of valleys. Specifically, we're focusing on how the shape of the land, topography, creates its own local wind systems, anabatic and katabatic winds. Sanibonani grade 12s. Thathani amabhuku enu okubhala. Njengoba silapha eGauteng, niyazi ukuthi ekuseni ngezikhathi zobusika ezindaweni ezinjengeGoli, Johannesburg, noma ePitoli, Pretoria, kuzwakala kuqanda kakhulu uma ungezansi emifandwini noma emihosheni kunalapho uphezulu emiqeqesheni yezindaba. Namuhla sizobheka imicroclimatology yemifandwa. Ikakhulukazi sizogxila ekutheni ukuma komhlaba, topography, kuzala kanjani izinhlelo zomoya zasendaweni, imimoya ye-anabatic ne-katabatic. Imisebe yelanga, solar radiation. Njengoba ilanga liphuma, amasele angaphezulu esigodi athola amandla elanga aqondile kuqala. Ukushisa okungalingani, uneven-heating. Ngenxa yokuthi ilanga lishaya emiseleni ngokonqala, ngokuqondile, nangesikhathi eside kunaphansi esigodini, umhlabathi osemseleni ushisa ngokushesha kunesikhala somoya esikuphakama okufanayo phakathi nendawo nesigodi. Le nqubo iyona mbashane oyinhloko wemimoya yasemigodini, valley breezes, lapho umoya ofudumele ukhuphuka ngasemiseleni emini. Singaqhubeka yini sihumushe incazelo yokuthi kwenzekani ebusuku lapho sekubanda?